Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizathu kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe. Uma kuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Umshana wakofuze fulele omashiya amahlangathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igabeni mabanga njalo uthumbula tshatatsha utshatatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonje. Kuhlala kuyintokozo ke kumina mbukeli ukuthi ngifike kwi channel ethe enkulu impunga yesintu TV. Nanamuhla ngihambi ngedwa ngihamba nawo umkhulu uSimo Sezulu mnotha sikubingelele. Yebo baba ninjani? Siyaphila mna. Hayi siyaphila. Ya kunombukelo omusha la ongakwazi ukuthi usebenza kanjani. Ngiyafisa ukuthi uzichaze wena njengokuthi umkhulu uSimo Sezulu uyinyanga eyathwasa noma eyathwala noma kanjani. Asichazele asho ukuthi uyahlola noma kahloli umehlola uyahlola yini ocingweni. Cha ngiyabonga kakhulu baba. Yeah. Cha umkhulu uyelapha ukulapha kuqala ekuhloleni. Yeah. Uyathandaza futhi uyalapha ngamakhambi uyathandaza uyawasebenzisa amanzi kakhulu. Yeah. Ziziba impophoma. Kunesiphiwe esikhulu. Lapho kukhona umuntu uthothi imoya yakhe nje ifuna amanzi. Yeah. Ayifune muthi kodwa sakukhulekisa lokho siye empophomeni. Siyakwazi ukuthi umuntu afike aphile abuye esegezekile ehlambulukile imoya yakhe ngasamhluphi esephila kahle ngendaba yamanzi empophoma amanzi esemfuleni namakhambi masenzo okuthile siyawasebenzisa nawo okushuthi nje nginyanga mthandazi makuthi ikhonto njalo noma kezwakala ebantwini amakhambi amanzi siwasho. Yeah. Siyakusebenzisa kodwa siqala ukulapha ekwehloleni asekujabuleli ukuthi ngicela ungilaphe la siyahlola uqala. Mkhulu uSimo Sezulu umne wethu ungokuqala la kwimpunga yesintu esizokhuluma le ndaba esizoyikhuluma. Yebo. La mkhulu uSimo Sezulu kunezinkulumo eziningi esizikhulumayo thina nami ngiyimpunga yesintu nabantu abaningi. Yeah. Kodwa abantu uma belalela izinto kwesinye isikhathi kuyenzeka bangazilaleli ngendlela ejulile. Yeah. Umelaphi wendabuko akakwazi ukungenisa abantu abadala emzini womuntu abangenisa yena iqiniso noma manga. Umelaphi wendabuko kubalekile ukuthi abe khona. Manake umelaphi wendabuko uyakwazi ukuthi ayemzini womuntu angenise abantu abadala bakulowo muzi abangenise yena. Cha akumele abangenise yena. Okay. Inkinga ke lapho kemnothi isuka lapho okuthi abantu abaningi banolwazi lokuthi uma kukhona umelaphi wendabuko phakathi kwekhaya kwenziwa umsebenzi sekurongi lokho. Kanti ngokweqiniso akukho wrong ukuba khona kwakhe. Yeah. Okuwrong ukuthi umelaphi wendabuko afike abambe intambo ekufanele ngabe zibanjwa abantu balekhaya. Mhlawumbe ngiyafisa ukuthi uphendule umbuzo abantu abaningi abazibuza wona ukuthi uma phakathi kwekhaya sizongenisa abantu abadala. Yeah. Mhlawumbe sizokwenza umsebenzi. Umelaphi wendabuko usuke ezofuna. Umelaphi wendabuko osebenza ngokuthunywa ithonga. Yeah. Nohlonipha ithonga lakhe nomsebenzi wakhe nabantu abasebenzayo. Yeah. Kubalekile ukuthi abe khona. Isizathu esikhulu ulwazi alisekho lwesintu. Kunjalo. ISouth Africa mhla ishintsha
kakhulu ngo94 kuthiwa ngena kwenye South Africa isizwe sakithi babumbanjwa salahla isintu salahleka izinto zonke zesintu singabala kuzo zonke nje impilo kwalahleka bahamba omkhulu asekho lolulwazi unanga umuntu usephumile uyohlola manje zithi inhlolo akulandwa abadala bangeniswa akugezwe umsamo nangu ke umuntu usefikile usehlolile okay hamba uyogeza umsamo ekhaya akazi ufuna aqale ezeni kunjalo mayibalanda ubalanda kuphi kanjani uzobonani futhi ukuthi naba bayangena yini ngempela umelaphi usuke khona ukuthi abe njengo MC abe yihlo ngoba abanye uma kufanele kushisa impepha akazi ufuna aqala thini ufuna aqala biza ubani mhlawumbe umuntu nje uzokwazi aqale ngogogo wakhe avela athi gogo umama bese hamba umuntu ingezeki ingaphasi bayikhipha imali bakhokhe athi yohlola kuthiwe landana abadala gezana abadala baningi abantu abathi sesiphelelwe imali kanti indlela kusala endleleni yokwenza umelaphi akabe khona kusukela kuqala isigaba sokubangenisa asize siphethwe kodwa futhi umelaphi angazenza umuntu ala ekhaya sokunguye osekhuluma empepheni sokunguye ngoba wazi isibongo sala ekhaya usebiza isibongo sala ekhaya cha yena akabe njengo MC angazozwala mangilinganisa kanjani angizwakala kahle kakhulu ukuthi manje sesisesigabeni sokuthi njengamanje sikhuluma nabo siyabacela ukuthi sesiyabathatha nemfanelo noma amathuluzi asetshenziswa lapho enzani kanje thulana amathuluzi ukuthi senze kanje sesiye ekhaya manje sesiyangena ekhaya before singene esangweni yini kumele siyenze umelaphi othula lelo lwazi ngoba umelaphi ubona nangomoya ngoba kenzeka omunye alandwe anqabe ngokuthi kunento yakhe ethile nje esala engaphethwe qiniso mhlawumbe ihlangu zakhe azikho ubefuna ukuthi mhla elandwa zibe khona noma inhlolo zasho njalo kodwa umndini ngelanga somlanda ngalo useyihambela nje nokuthi before alandwe yini ofuna iyenziwe mhlambe ke mkhulu simo sezulu ake sithi ke nako mhlambe senza umsebenzi nje othile sifuna ukuthi lo melaphi azohlahlela indlela naku ke manje lendlu le yabantu abadala bale ekhashisa kuyona impepho ithina bale ekhaya bazothini mase bebona lo muntu yini kufanele yenziwe kufanele simbike sibachazela abantu abadala ukuthi kukhona umuntu ozosilekelela senza njalo kunjalo lo phathisa impepho noma ophethe umsebenzi before aqalisa umsebenzi akambikeke nangubani ukhona la ekhaya uzosiza ningaxwayi ninabantu abadala ukuthi ubani lo phakathi kwenu kanjalo futhi nakuyo indlela leyo yokulanda nokugeza umsamo kufanele abikwe ngoba bazobona nje umuntu abangamazi la phakathi ukuthi ubani lo abikwe mhlambe ke wethu sesizophetha nanga umuntu uyasizwa sikhuluma ngale lesikhuluma ngayo uyazi naye ukuthi umsamo wakho ubungcolile udinga ukugezwa ndlela yathile mhlambe khona nezinto ezifakiwe egcekeni nabantu abadala sebeke bazama ukuthi bayabangenisa uyabona lo usiyahalela manje ukuthi ngamuzwe ichaza kamnandi ukuthi akezile ukuzokwengamela kodwa umuntu lona uzongilalela angilalelisise aphinde futhi angihlahlele indlela ukuthi cha asenze kanje umuntu uyakwazi nini ukuthi umlekelele umuntu onenkinga enjalo ngiyamlekelela kakhulu ngoba babombanjwa kuhle ukuthi umuntu aveze ngoba indlela yokuthintwa ngayo abantu abadala ayifani funa aveze ukuthi la ekhaya izinto kanje asisebenzisi ngisiza simo sezulu kodwa ke la ekhaya amakhehla la ekhaya ayenza ukuthi uma ezothinta abantu abadala ake ngikalekise nje ukhona umuntu ovele mayizobethela la ekhaya abazi uthini la ihlanganisayo kumbe amathonga la ekhaya wazwana nalento azoyifaka la ekhaya nenkathi ebethela vela baphuma abadala kusale lokho azokufaka yena
mabehamba abadala bangaphandle awungangilanda ubani ezogeza umsamo engenisa abadala wabethela uthotho omunye ubalande kahle wafika nabe ekhaya bafika bangeniswa indaba isiyonakala kubetheleni ke manje ukuthi sokune wafaka izinto ezingalungile sokunezilwane manje kule mithi abethela ngayo sebeyaphuma futhi mkhulu simo sezulu asingawageqa amagula mbukelo wempunga yesithi ngiyazi ukuthi uyafisa ukuthi umkhulu aqhubeke le number ozibonayo la njengoba sibhali kwathiwa umkhulu simo sezulu ngicela ukuthi umthinte umbuze lokho ofisa ukumbuza kona nala ufisa ukulekeleleka khona ngiyacela ukuthi umthinte uzokuthi angakwazi ukuthi akulekelele ngiyacela ukuthi mfanele eqoshe siyithathe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu mnewethu bakuthola kuphi abantu la utholakala khona isigodlo esikhulu sikwanongoma endaweni yakwakhangela noma enkunzane isigodlo esikhulu silapho kuhle ukuthi umuntu afone mawusethekwini useGoli usempumalanga fona sihlele indaba yethu ukuthi usizakala kanjani ungathi ngoba hayi kwanongoma ngizohamba kanjani ngifike kwanongoma cha fona uyichaza ukuthi ukuyiphi indawo ukuze uthole usizo mhlawumbe abantu abashayela le nombolo iyatholakala ni WhatsApp le itholaka ayitholakali WhatsApp kodwa nje uyafona kuyo ngoba WhatsApp uyahlupha mkhulu abantu sebengapheka 2000 asekho kahle isikhathi sokulandela kanti kuhle nje lo 3 minutes kuzwakala udaba kunjalo ngoba ku WhatsApp uzohlala isikhathi eside kanti into ephuthumayo asibonge kakhulu kwembukelo wempunga yesintu siyacela ukuthi uthathe lo mfanekiso oqoshe udlulisele kwabanye ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga